Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona eMzansi, ungakhohlwa imbele uthi subscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ama-teaser Uzalo, izinto ekumele silindele kuyo lenyanga April. Kulo-ke Uzalo kwi-story esithinta uNosipho. I-story esithinta uNosipho asiside kakhulu. Ngiyathemba ukuthi iningi leni mabonile ukuthi uNosipho wenzeni. Labulale khona uPastor Gwala nenesi usilindile. Kodwa uPastor Gwala umdubule ngephutha, hlahle injongo yakhe bekudubula inesi usilindile. Kube buhlungu inkathi uNosipho edubula uPastor Gwala, leyasini bidabukisa indizwe abantu abaningi ubuhlungu. Abanye kade bengakholwa ukuthi uPastor Gwala ufile. Bese kuyisikhathi sakhe ukuthi ehambe kuZalo, engangishilo before ukuthi Pastor Gwala uyahamba kuZalo benayo uNosipho. So Pastor Gwala isikhathi sakhe bese sifikile, noma izeke isini indlela ahambe ngayo impela ibibhlungu endibidabukisa. So ngithe mangichecka ama-teaser Uzalo kuyavela ukuthi uNosipho uzohlala ejele kaMashu insuku, elindeke inkantolo ukuthi ithathe isinqumo ngodaba lakhe. And baveza ukuthi uNkunzi naye ingane yakhe uPastor Gwala uNkazimulo bazobe befuna ubulungiswa phela ngalento yenziwa ubani uNosipho. Kuzothi makuhamba isikhathi inkantolo izobe sesithatha isinqumo ngempilo yakhe uNosipho. uNosipho lizobe selimdilikela ijele and uNkunzi benawo uNkazimulo bazobe bangayizwa le ndaba ukuthi uNosipho udilikelwa ijele, bazobe befile ngathi uNosipho udeserve nayo ukubulawa. And ifamily yakhe uNosipho omkhonto bazobe impela bephathe yabhlungu ngesenzo impela esenzo uye uNosipho. Nanokuthi ke dilikelwe ijele lokhu kuzobaphatha abhlungu ezifamily yaxulu. So yayembula ama-teaser Uzalo impela hami lapho uNosipho uzodilekelwa ijele mase kuphela kanjalo ke ngempilo yakhe. Ekubhlungu impela ukushiya ama-actors wathanda uZalo, ngibala yena nje uPastor Gwala naye uNosipho. uPastor Gwala yena vele usehambile already, naye uNosipho uyahamba-ke ey'nsukwini. Ama-teaser Uzalo ke athinta isitori sakhe uNosipho bengishilo before ukuthi awekho wemade mafishane. So impela akaphelela lapha ukuthi uNosipho ke inkantolo izothatha isinqumo ngempilo yakhe and then kuzobe sekuphela ngaye. And umphakathi waMashu ke ngibala abantu bazobe bethe abanye ke lento ayitholile akayideserve, kumele babe bambulalile. Uzobona nje masubuka Uzalo umbukeli. So indaba kimi kanjalo nje kubhlungu impela ukushaya ama-actor. So ngifuna ungitshela lapho kuma-comment ukuthi wena ucabangani ngabe Uzalo right ngento lenzile ukuthi lisusela ama-actor amakhulu, because phela uPastor Gwala nayo uNosipho bedlala ama-role amakhulu kuZalo. So ku-right ukuthi vele besijume nje beshiye kanjalo, bebengeke bethatha oyedwa bemkhiphe beshiye omunye. Cela ungitshele ama-comment ukuthi wena ucabangani ngayo ke le situation yakuZalo. So yayembuyela kanjalo ama-updates. Ngicela ungakhohlwa nje ukuthi ulike le video and usubscribe if ungayi usubscribe. Hayi ngithi nje danke, ngiyayibongela.